yonke into eyenzakalayo nesikubonayo na kwi-social media siyafisa ukwazi ukuthi la Jacinta kugcine kuhambe kanjani ingxoxo phakathi kukathisha omkhulu wesikole i-Eddington Primary School kanye neMarch and March. Basanqaba ukufaka abantwana bathi isikole sigcwele. U-Department waka Education wafika nawo wathi uyangenelela uyangenelela uthi ke bona ingane bazofaka eGreyville ingale mawusuke ePoint. I think abantu abaningi bayabona ukuthi kukude kangakanani. Ayikho ingane engazihambela lapho ngeenyawo ezifike khona, so bashiya isikole nje. Mawungabona labahlala khona labantu engicabanga ukuthi okunye singakuchazanga ukuthi labantu laba basuswa ngenxa yekhukhula laba behlala khona, bafakwa uwona uhulumeni kule building lele bathi bahlale kubona. Ingane bezilapha zi-around 40 ebezinganasi isikole. Ibhilidi mhlawumbe ingane ngeqa umgwaqo noma iyakwazi ukuhamba? Iyakwazi ukuwalka, uyakwazi ila ezansi esikoleni uyanyuka ngeenyawo uye ngaphezulu e-Eddington ngaphezulu. So isona ke isikole abathi ke asikho kugcwele, and then abazali bathi lokhu siqale last year and kade ngempela bas approach ukuthi bacela sibasize ngoba bayabona ukuthi lento yabantu bekufika balaphana izobe inkinga. Masifika nangempela ayibo ingane zigcwele lapha, and ingakho sibuye asikho happy ngenamba esinikwa yona uhulumeni yokuthi ingane ezilapha zabantu bokufika zo-584, which angazi ngachaza kanjani nawo 584 mkhulu, kodwa mawusufika lapha and I think uyasibonela nawe ukuthi it cannot be ukuthi 584 lezi ingane ngoba umzali ngamunye lapha abantu bekufika uhamba nengane nga3 nga4 nga3 nga4 yabo. Okusinike siyadideka la ukuthi uhulumeni wenza kanjani, because ngambuza uprincipal wesikole ngihlangene nayo angazange nginike futhi impendulo. Ngithi wena principal ngicela ukuzwa ngawo ukuthi njengesikole nidecide kanjani ukuthi mangithola ama-application nawo abantu base-Nigeria nawo ase-South Africa afika ngesikhathi esisodwa. Mina ngizothatha la base-Nigeria la base-South Africa ngizobayeka. Akaze zakwazi ukuthi angiphendule ngalokho ngoba ilento esifuna ukuyazi phela from i-Department yaka Education ukuthi ithini i-process yokurejecta umntwana ase-South Africa uthi wena u-accommodate umntwana wangaphandle. Iyona into esifuna ukuyazi le singakayithola impendulo yayo ngoba namanje bathi ka-Department of Education ingane enganawo ama-documents zu-5 futhi bona njenge-department sebeyabasiza laba abawu-5 ukuthi bathole ama-documents. U-education ungenela kanjani kwinto efanele ngabe yenziwa u-Department of Home Affairs noma sekhona umthetho esingawazi thina ogunyaza ukuthi ka-education bekwazi ukudocumenta ingane enganawo amaphepha? Ngiyakhumbula ukudocumenta ingane kuchaza ukuthi fanele udocumenta umzali, okusho ukuthi uhulumeni wethu uyakuvuma ukuthi uzosiza abazali abangenonge ngemthetho la eSouth Africa ukuthi bathole amaphepha ukuze ingane zabo zithole amaphepha. Into enjani le esifuna ukuyazi, yenzeka kanjani leyo nto? Sibhekana kanjani lokho ubulungu wezemfundo ukhona nanokuthi iphinde kube nezinsolo eziningi zokuthi kuma documents abangena ngawo amanye awo afake. Ingakho sikhuluma nobaba uMncwabe sizwa ngalo lo daba lolo. Okwamanje umhlo ukhona lesemidlalo masibuya ukhona baba uMncwabe sizwe ukuthi bakwazi kanjani ukuthola ama documents and amaningi awakholelwa ukuthi wambombayi. Out of curiosity inkinga esibhekana nazo ukuthi sesibona abantu bokufika abaningi balethe ingane la ukuze ni-avoid ukuba deporta. Iyona ya i-shield yabo ngoba bayazi ukuthi imithetho evikela abantwana i-strong iyayidlula imithetho evikela bona njengabantu abeza la ezweni. Esifisa ukwazi ukuthi njengomnyango asikaze siubone thina umthetho othi ingane akufanele ukuthi deportwe, but njalo nje mawukuthi sibamba umuntu yabo mhlambe makuthiwa khona umuntu oyisigebengu esimbonayo enza ubugebengu njenge-March and March simlethe police station make wathi unengane simbona lo muntu esebuyelile emgwaqeni. So kuyasithunaza lokho ukusibuyisela emuva futhi ngomsebenzi wethu. Sifisa ukwazi ukuthi yindaba ningasebenzisani no-social development ukuthi nikwazi ukuthi ingane nayo ngisho umzali engenza izinto ezilungile la ezweni adeporte naye ahambe nomzali ngoba iyona shield manje ke le abayisebenzisayo ukuthi bangazizwe bayifaka esikoleni ingane. Umuntu uyazi ukuthi once wabasesikoleni sevikelwa naye imithetho ethize ukuthi ingane yabasesikoleni sekufanele ingadisturbe ukufunda kanjalo kanti lokho kugcina sekulimaza ezethu futhi ingane ngoba ubaba le ngane mhlawumbe uyi-drug dealer athathe wona futhi ama-drugs ayinika yona le ngane ukuthi iphathe esikoleni. Iy'nkinga esibhekana nazo-ke lezo nsuku zonke. Dadewethu awukho umthetho othi ingane asingayidipoti. Angithi ingane masiyithola sizoyithola i-linked to a parent. La sizobe sesibheka lapha ku-parent kuqala ukuthi unasiphi status kwi-country. Uma sithola ukuthi umama umzali nomntwana bobabili status sabo seyi-illegal ba even undocumented for that matter, because ukhona umuntu ongaba illegal
as a result of ukuthi expirelwe permit, but lo muntu documented somehow. It's just that expire ama permit and visas and so forth. Bese kuba khona lo ngakaze abe nalutho eSouth Africa kodwa khona. If we get the parent nomntwana, siyakwazi ukuba deport. We do work with social development because ingane kufuna it be taken care of. I've got cases. There's a case ebenginayo yaseManguzi. 4 Zimbabwean teachers esibathole ngapha ngakoManguzi bafundisa lapha yana banezingane abahleli nazo la eSouth Africa. Must check i-paperwork. We discovered ukuthi fraud abanye abanayo i-paperwork eqondile, abanye banawo amaphepha kodwa futhi nawo aqondile. But kunezingane involved. I had to arrange ukuthi kusuke i-head office ngale from Lindela side ukuthi bangilethele imoto yabe izokwazi ukuthi ibe conducive ukuthi umama nomntwana bakwazi ukungena kuyona because bengeke ngibafake kwi-normal deportation van yami. So working with the Department of Social Development but inkinga mhlawumbe suke ibe khona ile yokuthi uma isecashileke umzali ucashile umzali sihlangana nengane uma siyideporta lengane siyideporta sithi yakubani ngoba yazi umuntu. So inkantolo kwesinye isikhathi ifika isibuza imibuzo enzima. Lo mntwana manithi niyamkhipha manje nimsakubani ngoba lo mntwana akabazi abazali bakhe ngoba ucashile umama manje umntwana pretends as if naye akasabazi abazali bakhe. So lo mntwana lona sekufana nokuthi use stateless. So kunama rights ke lawo obukhuluma ngawo dadewethu lawo ukuthi protect abantwana. Wasekuqala lapho uthi kick in manje i-Children's Act ukuthi lo mntwana is a child and therefore ufight unamalungelo athile neinhlangano ke ezinye ke ziyaqhamuke ke sezithi ke zilwela amalungelo kabantwana and everything. So kuba iprocess ke makuzodeport umntwana. But i-risk yabantwana normally ayivamisile futhi kube i-risk enkulu ngoba abazali abantu fight isidile nabo kakhulukazi abalethele abantwana abanye abacasha ngemuva basebenzisa labantwana ukuze bathwale imvume eSouth Africa. Ogcina nje umbuzo ngiyaxolisa. Ngicela ukuze iprocess yaka education mebethi bazosiza ba documente labantwana base Eddington abanganama documents. Isho ukuthini leyo nto ngoba ngokwazi kwethu for a child to be documented fanele ihambisane nomzali. So kwenzeka kanjani ukuthi ueducation owathi thina masithi abangayikhiphi abazivezi ingane abangayiadmit mangabe zingana ama documents basibona bawona home affairs. Baba home affairs kanjani ke mase kufanele ukuthi ingane bayidocument? Yeah, no dadewethu ngiyakuzwa. Mhlawumbe angazi ke context abebeyisho ngayo leyo nto leyo. Nandusazi baba khona. Thina ke mhlawumbe singezwe kuyena education ukuthi uthini umesho kanjalo. Thina esikwaziyo nje kunye dadewethu. I've worked too much kwi-area semkhanya kude which is bordering Swaziland and some parts of Mozambique that side. We discovered quite a number of abantwana abaseyikoleni laphayana abasuka ngale ngaphesheya kulena amanye ama countries because ukuthi lesi sikole sikwi walking distance from the borderline. Umntwana usuka eSwazini azofunda ngapha ekuseni ntambama uyagoduka futhi ekhaya. And we had to deal with that kind of a situation, but into eyayenzeka othisha into abayenza laphayana ukuthi basibiza as home affairs ukuthi sizocela nisilekelele. One was going to be verification yama permits abantwana abanawo. Secondly ukuthi laba abantwana ababafundisa laphayana yini abangayenza. So we had to come in no Department of Education sibheke ukuthi iyiphi authority eninikeza o principal ukuthi abazi admit lezi ingane even though zibezazi ukuthi ezaseswazini. So sengisho ukuthi lento ibiza ukuthi asihlangane sama stakeholders sithi look into it. Mhlambe bebeyikhuluma in that sense ukuthi mhlambe bazofika kuthina bazosipresentela ukuthi sinabantwana abangaka abalapha khona aba undocumented kukhona abanye nje abangenama documents at all khona abanama documents asefailile abazali abanalutho omunye unawo amaphepha umzali umntwana ongenawo. So kuba nama dynamics amaningi. So mhlambe bebekhuluma kuleyo context ukuthi basazoxhumana no Home Affairs sibuke lolu daba ukuthi laba abalapha eEdington senze njani ngabo. All right. Lokho sefamile ubela kanjani sibambe break encane masibuya nyomntango wezemfundo esifundazweni saKwaZulu-Natal umhlonishwa uMuzi Mahlambe uzosijoyina. Sahleli nayo Jacinta uphuma kwi March and March movement. Baba sebonga kakhulu ube nathi siyazi phuthuma. Sibonga nakhona ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu siyajabula mangabe sizokwazi ukuthi umsakazo wethu ukhozi usimeme sizama ukuzozicacisa ezinye zezinto ngoba kuyasiza ngoba kuya-educate umphakathi nanokuqwashisa nje entweni ezithile. Siyabonga kakhulu. Siyabonga baba. Siyabonga.